to represent Ibagaba. No. No, it's fine. Wrong. Black and white. Usho ukuthi nginenhlonipho yabantu abamnyama nginemali yabelungu. Okay, yes, girl. All right, Kafishani, you've been captured. All right, Tenji, we know you for being so mahlaya, but you now have levels, levels. Yes. Tell us, Guti, how was that journey to get to have a TV show? It was through support engitholile kakhulukazi kubantu bala eKZN kwafika esikhaleni sokuthi nomabonakude uyabona ukuthi ayike into esizoyenza simnike ithuba ngoba noma singathini kodwa abantu bayamthanda bayathanda umsebenzi wakhe. Amen. Okay, and the concept you have, it could have been any form of show, but why this particular one? Yini enitshela ukuthi yazini asenze I-show ecishe ibenje. Ihlukile noma iyafana nento esijwayele? Ihlukile ngoba number 1 i-sitcom. Yep. EsiZulu irepresenta ama-families. Ngokwami bengithi mengibuka ngithi mina kodwa Nkosi yami kongeve kumnandi kusakhona osidumo kusakhona ovelaphi. Those are the things that made us go through apartheid. Sisakwazi ukuthi mawufika ekhaya khona into ezokwenza uhleke. Amen. So for me bengizama ukubuyisa into enjengaleyo. Sigcine ngobhongo kuba ne-comedy ngempela esihlekisayo. So le show khona uJudge Khambule okhona manje ku157 abaningi bayawubuka and it's doing very well une-support eningi. So ke Meet the Khambules le ezoqala usubona impilo yaJudge nomyeni wakhe lo odlala ilawyer enkantolo. Sebe sekhaya ke manje ukuthi banjani. And uzonikhumbuza nje omabeni. Uzonikhumbuza omabeni uMrs Khambule unenkinga yendodakazi yakhe nje. Ukuthi wayithumele euniversity yahlala 4 years wonke yabuya inganandoda yabuya nejazi kuphela. Sure. Now, kukhona lento le ukuthi umuntu oyicomedian ungawomthemba kakhulu meshinto. So for you is mawutshela brothers uthi yamthanda. Is that a joke? Yes, comedy is not a joke. But relationship wise, is that a joke? No, it's not. So serious. No, so serious kodwa ke meholile kusuke kukhona engikudingayo. Okay, Tenjo ngiyabona ukuthi ahambe wedwa unesiphalaphala la osixoxele ukuthi siphalaphala osozela ubani. Usamkelisile wakamolo odlala indodakazi yami kuMeet the Khambules uyena lo ngihluphayo. Okay, bandla. Uyahlupha. Unakho konke unanemoto uhlulwa nje indoda. Abahloni wenze njani yasetshenzwa phela manje. Ile nto abayenzayo ukuthi umuntu athi eqeda ukufunda umsebenzi wokuqala nje athatha imali athenga imoto uzoshela ubani ungagibela amabhasi namatekisi. Ngoba phela uzohlangana lapho no brothers uhlele emotweni. Mana awuyiphendulele sisters. Sanibonani Vuma FM usamkelisiwe njengoma wamashilo. Mina ngifundile yabona. Ngi-right mina usindisiwe. I'm okay, my mom is just putting pressure on me to get a guy, and I always tell her that I'm gonna get the right man when the time is right. Sure. I understand. Ungise ibhedlela, ungise majele, ungisa la haima. Hello. Fanele ufune i-bank statement, proof of residence, life insurance. Asina inkinga yemali kaKhambule. Sina inkinga yokushinyelwa ile ngane. Asina inkinga. Khawushime ibhadi Sengimbuyisa ngiphuma kowezivili. Izama ukumtholela ngisho iboshwe zinhle iboshwe bahlojuju. Exactly. Mawuthola nje yabo laba. Hayi sengihlulekile angazi ukuthi futhi owangihambesela umama nengalo eThekwini ayewangiyala mina. Amen. I know. Khona ngimaziyo ke. Khole uzomnika inamba. Yebo sebenza kanjalo. Okay, Tenjo. Next country we'll have to hold it here, but thank you so much. Ngicela nje uphinde ukuthi when do we catch Meet the Khambules, what time, and when for bookings, how do we get hold of you? Meet the Khambules izoqala ngomhla ka19 May ku channel 157. Moja Love new channel, first channel ye television South Africa ephethwe abantu abamnyama. Amen. Okay. Sesiyaqala siyawathatha ama channel futhi nomhlaba uyeza. Sure. Izobidlala njalo ngomgqibelo ngo6 nangesonto ngo9 ebusuku. Mina ngitholakala ku-social media @Tenjiwe Comedy yonke indawo nje ufaka uTenjiwe Comedy lapho uzongithola khona noma ubhorekile ekhaya ufuna ukuhleka uyangena ku-YouTube
Thenjiwe Comedy. Ngicela nesicelo sekugcina nje. Ngibona sisters esisebenza nayo. Yeah. PDK. no. Uyazama bandla usazovela kuyimbewu. Oh nice, ave imnandi imbewu ngiyibukile. Beautiful. So ngicela nje ukuthi okay. if Stop it, I like it. Yes, if kuzoba nethuba share meet the Khambule zomfeaturation nje. Sizokwenza njalo vele siyabuya manje sishuthele eThekwini sikhathele ukuthi abantu belobeya koGoli akumuva ama cameras eThekwini italent eliseThekwini kusukela emandulo italent elalivele lila Ake yonke into isebenza ngo connection ake. So ngizofaka Yes, mzala PDK never say I never tried. Yabona kuyafaka uzoba sayinto enizoba right Thenjiwe siyabonga kakhulu for your comedy, your humor and sikusela konke okuhle in your show Meet the Khambules. ngiyabonga kakhulu nami siyabonga isupport enisiphayo nasiyi talent lase KZN. Masha